Sanibona noy'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili i-Radio Inkezo. Ngane zakwethu-ke engumfeza ngithuthunga ukhumalo bathi la sibona amagumede. Uma kuthi mhlawumbe usemusha, ngicela nje show ukuthi uyasubscribe. Ungakhohlwa ungilandela ku-Facebook @Radio Inkezo. Wey'ngane zakwethu kudaba engifuna silibheke udaba oluthinta ubaba uProfessor u3 second laphana. Kune video y'ngane zakwethu-ke etrendayo ey'nkundleni zokuxhumana njengoba nazi ukuthi-ke ubaba u3 second ezinye okanye ungomunye wabelaphi bendabuko laphana-ke ababe namagalelo amakhulu laphana nje kulapheni ekuphiliseni ngamakhambi esintu. Ngaza kwethu-ke kune-clip etrendayo ey'nkundleni zokuxhumana la khona ubaba u3 second axoxa nomunye wabosisi laphana ongathi-ke mangangilandela inkulumo ukuthi ngathi khona ukweyisa akwenzayo laphana ubaba u3 second ubesenza adume ngazo. Kuzokhumbuleka ingane zakwethu ukuthi khona nensizwa owakwayiqhelaza laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana ezifana nobaba uMphako umfoka Mkhwanazi laphana kwahamba waxolisa naye esho nokusho ukuthi mangabe laphana-ke buka ibhola kuningi okwenzakayo vele azibonele ubaba u3 second. Kanza kwethu-ke lo sisi ushilo ukuthi laphana-ke kuvele babe okanye kulome laphana esithweni sangasese. Ngaza kwethu kwiclip engithe kuyithola-ke edlala imizuzu emncane engaphelele, kodwa ngicabanga ukuthi konke lobufakazi engikhuluma ngabo uzositholela kule clip. Angingandi kakhulu ey'ngane zakwethu-ke akubambe naye clip uzwele udaba oluthinta ubaba u3 second kanjalo nokugqilaza intokazi. Izinquzo yakhe iyashisa inquzo yakho nqawulela. Mkhulu kwenzeka zonke iziyika ngithi angiyilahle ngizoxolisa. Kushisa inquzo kuphinde kushiseni. Shisa nje kuna endaweni nje ishisa emzimbeni. Wena ngokwabanga.